Mhlawumbe unazo izingane Ya ingane khona iyodwa. userious ukuthi mhlawumbe uzokwazi ukumelana nabantu abanjengathi Serious. Oba I'm ngempela. sure. Yeah. lapho mina siswami njengoba ungibona ngila ngifuna umuntu engizokwazi ukuthi ngakhe ikusasa naye yabo angifuni umuntu engizothi mhlambe mangisaqhubeka endleleni kanti yena usaqalaza yabo leyo nto le uzimisele like 100% sure ukuthi ngeke usabuyela ngapha Ngeke. awusemhle kodwa Crap, kumele crap Nick. Asaka. What's good? What's happening? It's your boy Mr. Boss, aka Acid the Sharpshooter, and I'm back again with another badass episode of the Dating Plan SA. Ngiyazulu ngikhumbule with the Dating Plan, of course, Sankon. I'm back like I never left. And in today's episode, yeah, it's gonna be amazing. Trust and believe. Trust and believe, because you already know when you see me on your screen, I deliver something beautiful. As you know, it's like as usual. So yes, anyway, I'm just gonna check my guest out. Sibone ukuthi bafunani kanjani. You already know. Asibabone. Eshe. Exhale. And I'm back on your screens. And as you know, angihambi ngedwa, ngihamba nosisi osibhalele ukuthi uyena akasakholelwa othandweni. So with that being said, ngihleli naye ke le eceleni, she's gonna explain herself ukuthi why ngasakholelwa othandweni, uba igama lakhe, where does she come from, and everything. So angamoshi isikhathi. Siswami uyaphila? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila siswami. Ngabe intokazi uba igama? Sanibonani babukela igama lami nguLwandle Ngcobo, ngihlala eNanda ngineminyaka ewu-23 years. Ngikhulele eClermont, bengihlala nabazali bami, so nje yona kade ngiyiphila leyo, yeah. So njengoba ususenanda uhlala noba? Njengoba ngisenando kamanje ngiqashile ngoba ngisenzele umsebenzi bese eduze nasemsebenzini. Oh, that's nice. So umuntu osebenzayo. Yebo, ngiyasebenza. Njengoba usibhalele la ka Black Life, sicela bandla usichazele kabanzi ukuthi usibhaleleleni yini isizathu ukuthi usibhalele ngoba phela ngiyacabanga ukuthi uyazi ukuthi senzani la. Yebo. Isizathu esenze ukuthi ngizobhala la ka Black Life TV ukuthi ngicabanga sengizama ngifuna ukuzama into entsha yokuthandana nabantu besifazane. So ngoba ngifuna ukuzama ingoba ngezwe into engakazi ngizwe before abantu besilisa. Wayizwa leyo nto ngixoxela awandi. So besibe pride party, so yeah, I think ngizwa lapho, so ingakhombisi ngicabanga kwenzakalani? Khuluma nami mina nje lo. So ngisivele abangani bami, so khona lo yedwa vele uthandana nje. Yeah. So bengivela ngiyibuza ukuthi uthandana kanjani umuntu nje onegender efanayo nayo. So I think nje nami sengifuna ukuzama ngoba yabona into engizwile ayi. So ngifuna ukuzwa futhi. out of 10 ungayireta leyo feeling ungayireta 10 or more. 10 or more? Yeah. Ingcono kunathi? Kakhulu. Hey bafethu. La mantombazane sesiku competition na bafethu. Futhi amantombazane azobayeka abafana ngoba nje ayi. Ha. So ungitshela ukuthi njengoba uthi usufuna amantombazane, ngiyayizwa reason ukuthi wayezwa lento leni. The time uyizwe lempahlo akekho umuntu mhlawumbe umuntu obuthandana naye owesilisa, I believe ukuthi ukhona because okokuqala uzo experience lento. Yeah, ube khona, so nje vele nje ube khona kodwa nje abo lo muntu lo obusuthi nje noma ngenzeka noma yini vele ngiyayeka. Yeah, bese kukanjalo, so ingakhombisi nje nami sengicabanga ukuzama into entsha. Okay. Bese nithandana nesikhathi esingakanayo lo bafu. Seku 3 years. Yini ayenza ukuthi mhlambe nihlukane, call it quits? No, bese ngakohlukani kahle kodwa nje bekuyilo muntu nje lo osuthi nje ayi noma ngenzeka noma yini nje ayi angisenankinga ngoba nje bekumuntu abusive, umuntu nje ovela khulume noma kanjani angabi nandaba noma uzoba buhlungu kuwena, yeah, bekumuntu kanjalo. So basically usukhathele manje yena. Ngikhathele ubikezela lento. Wase wezwa lempahla le. Ngasi nje hayi ngeke. Ngizwa kahle.
Since usibhalelile sithemba ukuthi sikutholele lento oyifunayo, but I believe ngendlela ochaze ngasibonile, so I believe ukuthi whatever that we gonna bring for you umuntu right, it's what you looking for. Mhlambe masungitshele kabanzi, what are you looking for kuyena lo muntu mhlambe regarding impatho, mhlambe yini oyifunayo kuyena lo sisi lo? Since before ngike ngathola nje umuntu ngaze ngathi nje ngiyabonga abantu besilisa, ngidinga umuntu ozongithanda, ozongihlonipha, umuntu ongekho abusive, umuntu nje esokwazi ukucommunicate kahle sobabili. Umuntu engimdingayo loyo. Financial was mela benjani? No, nami ngiyasebenza, so naye anginomuntu osebenzayo anginankinga. Okay. Mhlambe mekuthi uyabamba noma akatohozi awunankinga nalokho. Awuzela imali basically. Yeah, sesingabona ke lapho kodwa nje umuntu osebenzayo ya. Hayi sesizozwa ngaye, nami bengibuza nje but usuyozwa ngaye ke wena ukuthi uyasebenza or kanjani. Sekukunene usuyombuza more about him, about her, ukuthi umuntu kanjani. So with that being said, ngicela ukumlanda lo muntu yabo, mina ngizocela ungi-excuse manje, ngihlale naye ngikhulume naye ngimazi nami, and then bese ngizonishiya nobabili after that. Okay. Ngiyabonga kakhulu sisi wami. Hey, and I got my second guest for tonight. She's gonna explain herself ukuthi ubani, uqhamukaphi, imvelaphi yakhe, and why she's here. Angamoshi ixesha guys, angamoshi ixesha. Friends, uGrand khama kanjani? Ngimoja ngimjojo. Bese take us through by igama, isibongo, qhamukaphi and everything. Sanibonani babuyele emakhaya. Igama lami uAwethu wakwambamba isibongo. Ngiqhamuka endaweni yakaDumisa. Njengoba ngibhalile ke namhlanje la ka Black Live TV, ngibhalele kona phela ukuthi bakwazi ukungifunisa umuntu wesifazane oziphethe kahle, okwaziyo naye onjengomuntu obulili obufana nobami, okwaziyo ukuziphatha kahle, okwaziyo ukunakela ikhaya, nomuntu futhi wesifazane ozokwazi ukuzithoba, sikwazi ukuthi sibonisane sakhe nekhaya, sikwazi ukuthi siye phambili naye. Njengoba nje ngize ngabhala ka Black Live kade babe ngigila ukubona nje kuyimanje ngize ngathatha sona lesi sinqumo lesi sokuthi ngizocela la ekhaya abanginikeze usizo ukuze ngizokwazi ukuthi ngithole lo muntu lo onakaziyo ukuthi uzimisele ngani empilweni futhi ufunani empilweni, because manje nangeyonyaka umuntu usekhulile, sesifuna umuntu engizokwazi nami ukuthi ngikwazi ukuyomveza emakhaya, angilekelele futhi ekuthenini sinakekele umndeni wasekhaya. Njengoba ukhule emakhaya la, awungitshele kabanzi ukuthi ukhula were you this person noma ushintshe along the way? Mina bhuti wami angifuni ukuqambela amanga, ngikhule ekhaya, ngikhule ngazi ukuthi nami njengoba kuyimina kuphela intombazane isegcikini, abafana basekhaya bekhuma beyokhipha inkomo, nami ngiphuma nabo ngiyokhipha inkomo, masikhipha imbuzi sikhiphe sonke imbuzi. So ngikhule nje ngiwuyena lo muntu lo ngibonayo nawe namhlanje. Yeah bhuti wami. Mhlambe ngasemakhaya noma nasekhaya bazi babe naleyo ke. Phela ke njengoba wazi nawe ukuthi ukukhulela endaweni esemakhaya bhuti wami akukho right ngaleyo ndlela for abantu abanjengathi. Abaningi bayasicwasa, bayasijaja, kuthiwa kwayile impilo lesiphilayo impilo engekho yabo, kodwa phela akukho kunye ngoba ngiphile libona, ngiphila impilo yami ukuzenzela nje siqhubene nempilo bhuti wami. Cela ungene la. Yebo. I love that. Siphileli bona. Yebo. Asiphileli bona. So like awungithathe ungibeke kule journey yakho about you being this person with your previous relationships, because ngiyazi vele ujola namachiri ne. Yeah. So anjani amachiri, like are they hurting noma how are cherries for you? Bhuti wami asikuthiwa ngiyakutshela bhuti wami ungathuka isimanga. Kanjani manje? Ungathuka isimanga bhuti wami, amantombazane ayahethana, akwenza ukuthi ngesinye isikhathi ubone ukuthi ngazi ukuthi kwakujola nawo amantombazane akusiza indawo, yabo leyo nto leyo ngathi ungahlala nje umuntu osingile. Amantombazane bhuti wami asikhetha yonke indawo, mhlambe ngakuwena kuba ngconywana ezabafana, mhlambe kungcono. Yes, ayahethana anjalo nje amantombazane bhuti wami. For i-relationship engiphuma kuyona bingemnandi bhuti wami. Tshela ukuthi laphayana njengoba phela ngumuntu nami uyihlalelayo nginomuzi la, njengoba nginomuzi kanje na bhuti wami, uzothola intombazane ayifuni ngisho ukupheka endlini, akwazi kwakuclean endlini lo muntu lo, kodwa
at the end of the day, at the end of the month uzofuna ukuthi lowo muntu lowo omnikeza imali ungayenza into kanjani leyo Sure, kodwa wami yabo sure. abantu abanalo uthando kwesinye isikhathi bayakufihla uthi usajola nomunye umuntu mfethu uthola ukuthi lo muntu lo ojola naye ngaleso sikhathi leso bhuti wami uyakufebela uthi uyabheka ngesinye isikhathi bhuti wami uthola lo muntu lo usuyatshelwa omakhelwane ukuthi hayibo fika imoto ukuthi bekhamba umjida lana yabo uzolanda intombi yami ngaleso sikhathi leso and leyo nto leyo ilimaza kakhulu bhuti wami. Imali yazi kunombuzo ngifuna ukubuza wona nto uyangihlupha ubona kanjani ukuthi okay wena ushela umuntu o straight noma ushela like angichazele umbona kanjani umuntu ukuthi lo angahambelana nalento engiyona or lo Mina bhuti wami ngifuna ukuqambela amanga yabo mangishela mina ngishela intombi engisuke ingichazile ngayithanda ngaleso sikhathi leso kube sekuba kuyona ke phela umuntu ukuthi yena ngabe mhlawumbe uyalidlala yini lolu hlelo lolu ka LGBTQI engilidlalayo yabo leyo nto leyo noma akalidlali kodwa ngoba phela umuntu ngeke uzumbone umuntu ehambele emgaqweni ukuthi ngabe lolu hlobo lingilona noma mhlawumbe asilona yini mele phela nami ngihambe ngiyozama inhlanhla yami yabo ngizibeke nami njengomfo wamagesi ukuthi ngabe yabo sigcina kuphi nendawo nje bhuti wami. Hayi ngikuzwa kahle mfethu ngikuzwa kahle mfethu Ezanazo bhuti wami. So simphethe lo muntu yabo simphethe lo muntu so mina ngifuna ungichazela abantu ukuthi ufuna umuntu okanjani basically like i-type yakho yabo Type yami sure umuntu ozaziyo ukuthi ufunani ngempilo umuntu othobekile bhuti wami yabo leyo nto le ngoba phela ngeke ngiqhamuke nomuntu ongathobekile ekhaya yabo kumele ngazi ukuthi nami ngisho ngingekho lo muntu lo uyakwazi ukuziphatha kahle bhuti wami ngifuna umuntu nami engizokwazi ukuthi mangiphuma naye angabi nehloni nami yabo leyo nto le njengoba nje abantu abaningi phela ababuye basifihle bhuti wami yabo so ngidinga umuntu ozokwazi ukuthi abe mina nami ngikwazi ukuba yena umuntu oziphethe kahle alright ukuthi unengane noma anayo ingane ngesikujaje lokho bhuti wami yabo ngoba phela ukuhamba endleleni njengoba wazi nawo ukuthi siyafunda siyawenzana namaphutha endleleni yabo umuntu nje ozokwazi ozimisele nanokuthi abe nomuntu nje onjengami ngalesi sikhathi lesibhuti wami yona into engiyifunayo ke mina leyo nomuntu ozokwazi phela ukuthi aphinda anakekele umndeni wami njengoba ngishilo ngikhuliswa yisalukwazi mina nomndeni mningi ekhaya bhuti wami ngifuna nje umuntu okanjalo so lo muntu umthola kahle uzonasekhaya ukumveza mhlawumbe bhuti wami kodwa phela ngeke ngivesane ngimveze nje isiqala yabo kodwa nje ekuhambeni kwesikhathi ngabona ukuthi nami uyilento le engiyifisayo kumuntu wesifazane sengazi uvela nasekhaya mfethu kancane bro kancane mfethu kancane without wasting any time without wasting any xesha ngicela bese ukuthi ngivele ngimlande lo sisi yabo hlali naye mfethu nikhulume mfethu umazi kangcono mfethu imibuzo ofisa uyibuza umbuze mfethu and everything yabo because ngokubuka kwami mfethu you a brilliant guy yabo and you intelligent so I hope bese kuzohamba kahle lana and ngikufisela konke okuhle bra wami sithembe kanjalo bhuti wami sithembe kanjalo and ngiyacela ungangilethele umuntu Nkosi yami osafuna besilisa osafuna besilisa hayi ungangiletheli yena inkinga leyo on point sesishilo so shilo bhuti wami so ngizomletha mfethu wami I hope uzobe lento oyifunayo sithembe asinawasho ixesha sithembe uhlale lapha nethezeke showcase Nkosazana emhlophe Yebo njani? ngiyaphila njani Ngiyaphila nami. awuyithi igama wena Ngolwandle. olwandle awusemuhle Ngiyabonga. wakhanyisa okwazi ihloko zolwandle into wazi uqhamuka kephi indawo Ngiqhamuke eNanda wena? mina ngokusuka ngiqhamuka ngapha kwaDumisa Okay. ngingabuza ukuthi intokazi mhlawumbe yona njengoba ingapha ibekwa yini bakhona abazali ekhaya mhlawumbe Yebo bakhona abazali. Okay Wena? hayi bakhona ogogo mina ekhaya ngiyingane nje ekhuliselwe yisalukwazi nekhehla Nami ngikhuluma nabazali bami sihlala nama-siblings ami. Okay kwakuhle ukuzwa lokho ke sisi wami kweminyaka yona mhlawumbe uneminyaka emingakanani engathi phela sengiyazibika ngiqhubeka kanti ish ngikushiya kakhulu Ngina-23 years ngabe ubhuti unamngaki? 23 years ngingazi noma mhlawumbe ngamthatha ke phela lo ngangami ukushiya nje kanye ngina 22 cabanga
I'm only 22. Okay. Yeah, kodwa phela ke i-experience ekhulumayo sisi wami akukhuluma iminyaka. Okay, yeah. Yeah. Njengoba usho ukuthi uhlala khona ngala eNanda, wenzani empilweni mhlambe obhizi ngakho? Njengoba ngihlala eNanda ngoba ngiyenzela umsebenzi ngisondela ngiseduze khona ngiqashile. Suke eClermont kahle. Oh, alright. Ngathi ngizwe ngaleyo ndawo yakhona lapho eClermont. Umuhle ke mntana womuntu, yazi bengingazimiselanga ukuthi ngizohlangana nomuntu onjengawe namhlanje. Ngiyabonga. Yeah, njengoba ngasho ukuthi ngiqhamuela ngala emakhaya, ngikhuliselwe nje isalukwazi nekhehla, ngingazi noma uyakwazi ukusinda wena. Phela makuhamba isikhathi sangenze ukuthi ngithathe ngiyokufaka lapha ekhaya. Ngizofunda. Uzofunda? Ngikwazi. Ukhulele elokishini kakhulu ke wena. Hayi. Ujwayele vele mhlawumbe ukuthi uzithole nabo abantu abanjengami. Mhlawumbe ngingasho ukuthi sekuzoba kwesibili because experience yami yokuqala bengakona ukuthi umuntu obade ngithandana naye. Oh, okay. Shuthi ngizozama ukujwayela. Leyo feeling leyo yangaleso sikhathi. Ngizozama ukujwayela. Uzozama ukujwayela. Hayi kuyezwakala ke lapho sisi wami. Ngoba phela kuningi kusamelane nakho nje nangala ekhaya ngoba phela siyacwaseka nasendleleni. Ngazi noma uzokumela yini lokho kanjalo. Hayi ngizokumela kwamanje. Ngizokwenza noma yini. Okay, ngiyakuzwa ke lokho sisi wami. Mhlambe uqale nini ukujoyina abantu besifazane wena vele? Ake ngisho ukuthi mhlawumbe ngiqale nini ngoba ngiyasho ukuthi I had the experience. So ngeke ngisho ukuthi ngumuntu oqalile mangizoqala. Oh, okay. Kuyezwakala ke lokho kusho ukuthi phela kusakuningi kusamele ngikufundise la ekhaya. Kuningi ngempela semele ngifundise kona. Okay, alright. Kuyezwakala ke lokho sisi wami. Hayi mangabuza mhlawumbe wena uqale nini? Mina ekukhuleni kwami nje ngilona lolu hlobo lolulona. Njengoba ungibona namanje ngizikhulele ngiyilusela phela mina. Ngazothi inkomo ziyahanjisa ediphini ziphinde zibuyiswe. Yebo impela sisi wami. Angisho sento kade wayiqala vele le. Ungasho nje ukuthi ekukhuleni komuntu into akhule nayo vele umuntu le yabo. Akusiyona into mhlawumbe ngiyithatha njengefashion noma mhlawumbe engiyenza ngoba ngibona kwenziwa. Kukhulele khona nje ngaphathi kwami. Okay. Yeah, kuyezwakala. Mhlawumbe unazi izingane? Yeah, ingane khona. Iyodwa. Kodwa manje kune red flag ekhona la. Okokuqala lo muntu ungitshela ukuthi unengane and ngokuqhubeka sazana ngithola ukuthi lo muntu lo une experience eyodwa abantu abafana nobulilo njengabami and sethemba ukuthi kusazohamba kubonakala ukuthi kwenzeka kanjani kule relationship because ngathi usazomela afundise kakhulu la ekhaya. Userious ukuthi mhlambe uzokwazi ukumelana nabantu abanjengathi? Serious. Okangempela. Yeah. Lapho mina sisi wami njengoba ungibona ngila ngifuna umuntu engizokwazi ukuthi ngakhe ikusasa naye yabo. Angifuni umuntu engizothi mhlambe mangisaqhubeka endleleni kanti yena usaqalaza yabo leyo nto le uzimisele like 100% sure ukuthi ngiyosabuyela ngapha. Ngeke. Awusemhle kodwa. Ngiyabonga. Ngizwakala lapho sisi wami. Hayi ngingaziya kodwa ukuthi njengoba nje impilo isisibeke la namhlanje lo muntu lo mbonayo mhlambe phambi kwakho yena uyakuthokozela ukumbona noma mhlambe usangafisa ukuthi siphinde sibonane nangelinye ilanga? Ngiyakuthokozela ukubona kodwa futhi ngisangafisa ukuthi mhlambe siphinde si-arrange kahle usuku siphinde sibonane. Oh, okay. Siphinde sihlalisele olunye usuku futhi. Hayi kuyezwakala ke lokho sisi wami ngoba phela nami ngathanda ukuthi ngikubone ngelinye ilanga. Okay. Yeah, impela. Njengoba uthi nje une experience eyodwa. Wakukephi lapho experience khona? Ngiyafisa phela nami ukwazi. I think isizokhuluma Khulumeki. Akukhulumeki. Hayi kodwa ubuhle bakho mama buyangitholisa buyangichaza futhi ngathi umuntu ozithobile futhi nangaphezulu. Sacela ukubuza ukuthi wena njengoba nje wenzana empilweni uyasebenza mina empilweni ngiyasebenza sisi wami. Kanjani? Yeah, kukhona umuzi nje engumanager khona ngapha eBhalithi wasekhaya lapho khona okuyi B&B yabo sisi wami.
kukhona abantu abafunayo ukuthi nabo befike bezoyitholela nje lobu kumnandi lobo, we can assist them with leyo ndlu leyo sisi wami yabo. Okay. Yeah, so isikhathi esiningi nokuzisebenza yabo angisebenzi nje ukuthi mhlambe kukhona itoho leli ngilibambile no ngiyazisebenza mina. Okay. Yeah. Uyakwazi ukupheka, uyakwazi ukucleana. Phela since ngikhule ekhaya ngiyakwazi konke lokho ya. Ngempela. Hayi kuhle ukuzwa lokho ke. Hayi kuhle kakhulu. Ngiyathemba ukuthi nami umuzwa uma ufikile uzongivashela phela uzofika uphathe kahle. Ukupheka wena uyakwazi? Ngiyabamba lapho nalapho phela nawe uyazi. Siyabamba lapho nalapho ukuthi nje sikwazi ukufika esiswini. Okay. Yeah. Kodwa ke njengoba usushilo ukuthi umapholoba. Umuhle mapholoba ngosiyami. Awumuhle mashiya amahle. Ngiyathemba nami ukuthi ngizokwazi ukuthi ngelinye ilanga mase sazane kangcono ukuthi ngiyokufaka kusona lesi sibaya sasekhaya kumangamahle. Hayi sobona ngokuhamba kwezinto. Hayi ngezwakala ke lokho sisami ngezwakala. Ngiyathemba ukuthi sophinde sazane ekuhambeni kwesikhathi sibonane. Yeah, since awethu eshilo ukuthi yena vele lento le into akade ayiqala, so mina njengoba kuzobe ngumuntu oyiqala manje angazi noma uzongithanda noma uzoba mhlawumbe uzoyitshela ukuthi ngisafuna ukuqhubeka nabantu besilisa noma nje ingane futhi kuningi angazi. And yes, it is. Here are our people. I just want to know again, how did it go from each and one of them? But first, I just want to start with my sister. Between the both of them. Siswa, Yeah. how did it go? I think it come back as. Is she the one? Yeah. Yeah, you. Yeah. Yeah. Our camarade flags. No, I won't be coming. What's up, Flash? One guy, I'm Hey, young Moses. She the one. Yeah. Njengoba umbona nawe ukuthi ubuye umuntu oyithobile singaze phela sesizobona ngokuhamba wendlela ukuthi ngabe uzithobe ngempela. Sure. So from here, where do we go? Sesizobona bhuti wami yabo. Maybe from here to another date yabo leyo nto le into kanjalo bhuti wami ukuze sizokwazi phela nathi sibuye sazane yabo. Kodwa nje lo ngikubonayo manje kungichazile impela. Hayi bafethu ngiyajabula umzozwa lawo mazwi. Ngikusuke sikusho kona ukuthi sipani sami senzile bhuti wami. Senzile bhuti wami. Hayi bafethu ngiyabonga kakhulu for pulling through and ngiyanibongela the both of you ukuthi nihlanganele and nabona ukuthi ni-match. That's truly an honor, honestly. But with that being said, I'm going to dedela manje and let you all go. But before ngidedela bana sicabanga a young hack nyana nje, a young hack nyana. You know? Young hack. Crap, I'm crap, Nick. What's up? So cool guys. Sibonga ukuthi ngifike. Hopefully kuzohamba kahle along the journey and you might never know. Mhlawumbe sasozongekhulu yami ngini-check after 30 days or a month. Okay. Ubuze ukuthi kuhamba kanjani yabo? Injani relationship. So with that being said ngiyabonga kakhulu bafethu. Ngiyabonga kakhulu nihambe kahle. Showcase. That's all. So thank you. As you can see, Babukele Makaya, look at what we're doing at Black Life TV, the dating blind SA. Abantu sebehambile manje, ba laying order. So what can I say? I've done my job. That's all I can say. So when Laphe Makaya, if you're watching this and you want love, you don't believe in love anymore, don't look no further. Izakuthini sizokusotha. So with that being said, thank you for watching. Do make sure you hit the like, comment, you subscribe, you leave a comment, and then you hit the notification button. Khona phela uzobona mase ngifika nenye video ngithi what's good, what's happening. It's your boy Mr. Boss, aka I see the sharpshooter, and I'm out of here. Kongaje. Black Life Traditional Pharmacy is Mpande zama Africa.
Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena, sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho, sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.